Amabutho ayingubo isilo nokuqhakambisa ukwethembeka kwawo esilweni. Amabutho asuka kude ngezikhathi zenkosi uShaka-Zulu ayinqoba izizwe ezifaka ngaphansi kombuso wodwa kaZulu. Ibutho ibona bavikeli besihlalo. Yona ngubo yesilo. Kwakuthiwa kwaZulu kufanele umuntu abone umhlane wengonyama. Amabutho lana angamasotsha esizwe sakaZulu. Uzokhumbula ukuthi izimpi esezeke zabakhona ngoba sikhuluma ngezimpi nje ngosandlwane obanibani izimpi ezazilwa. Thina sasingenayo umbutho ozokuvikela owawuqeqeshiwe kwaZulu uqeqeshelwe ukuthi uzophatha ibhamu ube namabhunu ube namangisi. Kwakuyiwo lamabutho la ngamasotsha ngamanje asekhona. Kulindeleke amabutho angangoZulu ebuye emakheni. Abakhuzi nabadidiyeli bamabutho bathi bazokwazi ukwakhalima. Amabutho athi lo mcimbi ogcotshwa kwesilo ufana nomthandazo njengoba nawo ezobe hola phambili ngokucula amahubo. Athi amabutho adlala indima emqoka emphakathini ngemumva kokubuthwa. Ukuthola izeluleko bakhule nenhlonipho. Ngoba uma uhlonipha nje usebuthweni ngeke kuthiwa udlungula ugogo lapha uyinsizwa kwenje. Kuba nento ofocuse kuyo kuyakunika umhlahlandle ukuthi ayileli ihlazo keleli. Amabutho athi kulo mcimbi azobe hube evunule ephethe nezihlangu uhlanganisa nemkhonto yeinduna, amahawu, isikhwili nobhoko neinduku. Eindabeni ze SABC nginguvusi Khumalo Olundi.